Hello, sanibona guys. Igama lami nguFelady. Welcome to my YouTube channel Felady Trends. Usephilisa kwenyamazane ehlala ibaleka umsakazo Ukhozi FM osinde izinkabu zimvimbezele ngezibhamu emzini wakhe eCaversham Glen ePinetown ekuqaleni kwesonto. Lucky Nkosi osakaza uhlelo lamakhwaya ingcwenga choral show uxoxe kabanzi ngokuphunyuka kwakhe embhobheni wesibhamu wathi ngeke akholwe. Ubuye asakaze uhlelo izingxoxo zezenkolo olungena emuva kwalo olwamakhwaya ngesonto ebusuku. Ngiqale ngabona imoto imibheka esangweni komuzi wami, kukhona umshayeli. Ngivele ngajika ngabuyela emuva ngatshela nomakhelwane ukuthi angiyitholi kahle le moto, kuchaza yena uNkosi. Uthe ezinsukwini emumva kwalokho uthelele kwakhe waphaphama ebusuku wabuka amakhamera agade umuzi wakhe wabona enye sengathi ijikisiwe. Uthe uma ewabuka amanye amakhamera wabona amadoda yaluze egcekeni ephethe izibhamu. Uma esebuka kahle wabona ukuthi empeleni mane. Emva kwalokho eyodwa yaphuma ngokusheshsha yaphuthuma emotweni ngaphandle komuzi. Wuye futhi lo mbhemu owayeshayela imoto engifice esangweni lakami. Ngivele ngacindezela inkinobho yesidumo bese babaleka bajomba uthango bonke. Ngilala emahhotela nje sengibuye ngingaya endlini ngoba ngazi ngizokwehlelwa yini uma ngilala khona, kusho kuchaza yena uNkosi. Ebuzwa ngomsuka wendaba uthe akafuni ukudalula kakhulu ngokuthi kusukephi ukuhlaselwa kwakhe ngoba udaba lusezandleni zamaphoyisa. Uthe kodwa ukhathazekile ngokuhamba kancane kophenyo ngoba nomseshi akaze axhumane naye, akazi nokuthi kuqhubekani. Umthombo othembekile uxoxe nesolezwe ngesonto uthi uNkosi njengoba engusishomkhulu waseMariam Primary School kunombango wesikhundla asiphethe ingakho elandelwa izinkabi. Kuthiwa kukhona abangafuni kulesi sikhundla futhi sebeke bamtshela emehlweni ukuthi asimdingi kulesi sikole. Ubesanda kuthenga imoto entsha yashayiswa kwaba khona abakikizayo khona emsebenzini bamtshela ukuthi bafuna ukufaka omunye umuntu esikhundleni sakhe kufanele ashenxe. Izimbi kakhulu lezi indaba guys esizwayo ngomsakazo Ukhozi FM. Ukhozi FM odlala ku 99.5 la KwaZulu-Natal and all over South Africa. Singathi kona ngaphepha shem kakhulu Lucky Nkosi. And guys, if you like this video, please do not forget to subscribe. Ngiyabonga kakhulu for your support and please hit the like button if uyithandile. Ngiyabonga guys. I'm out. Sizobonana next time. Thank you.